Emthandeni wakwaManqele umshovi wenkani kwaba nenkani indlaba iphika amambatha zibesula amadevane. Ukuhoxa kwami emicimbini yaseThekwini ngiyazi ukuthi lizokwehla kakhulu ilandi njengasey'ndwendweni zamalahle kodwa kuyaphoqa bafowethu sekuyisona isikhathi. Kumanje bafowethu ngihamba amacala. Uma ningabalandeli beqiniso ngampela nilimele iqiniso niwuthanda umculo wenu, nithanda ukubona iy'nsizwa y'shiyelana inkundla. Ngicabanga ukuthi into enjengale nizoyisukumela ukuhamba kwesikhathi. Okwamanje ningazukubona ngoba lisaqala izembe liyagawula. Nanokuthi uma isiphumile inkanyamba esizibeni ibhubhisa izibhubhise ngisho kwandlwana uyabona. So khona abantu abazolimala bengenacala kodwa ekugcineni kosuku ayikho into engingayenza ngoba kuyacaca ukuthi le mpi engibhekene nayo ngiyi-one ngiyilwa ngingedwa nesinqumo sami ngizosithatha futhi ngiyi-one. Ohambisana nami ngiyabonga thank you. Ongahambisana nokho nalokho engikona fuck off.